Ucele uthi ngomhla ka-12 kuNtulikazi kwaqhamuka iveni elalithwele abantu abane elamiswa laselidubula libhekisa emphakathini Phoenix. Okwaholela ekutheni kubulawe oyedwa weveni, abanye balimala ngenxa yokuyiphiniselela komphakathi wakhona ePhoenix. Lokhu ke okwenza ukuthi kubulawa abantu abangu-36 okuhlanganisa abadutshulwa, abanye abashiswa bephila nababili abaqajwayo, omunye waseshayiswa ngemoto. Ucele uthi sebebophele ithimba labasisha abangu-31 ukuphenya lezi gameko. Sekuboshwa abangu-22 kuhlanganisa nongqondongqondo okusolakala ukuthi uyathinteka igamekweni eziningi zasePhoenix. Wabanjwa-ke ibhamu enkampanini ezizimele ezo-152 eziyobhekwa-ke lezo ibhamu lezo ukuthi aziyigilanga nemkhulu. Kwabanjwa ibhamu ezo-112 ezibanjwa amaphoyisa-ke zihambe zivukuza nje ukuthi kugcwele ibhamu kuleya ndawo okuzosiza ukuthi mhlambe lezi ibhamu mase zihloliwe kahle baboshwa abanikazi bazo. Khona manje isifundazwe sithi siphezulu kweinhlelo zokuthi imphakathi ethintekayo ikhumelane umlotha. Yingakho ke sithi bonke abantu kudinga abafundi ukuhlonipha umuntu nomuntu, siphilisane ngaphandle kokucwasana ngokwebala nangokobulili nangokweinkolelo zethu. Amaphoyisa athi aphenya izimo eholele ekutheni kudedelwe isiqukathi sasiqukethe izinhlamvu zezibhamu echwebeni laseThekwini. Amaphoyisa namasosha aqinisekisa ukuthi ayigcina indawo ziphephile lapha kwaZulu-Natal njengoba eqaphe isimo ngelokhozi, ukuqinisekisa ukuthi izigameko zodlambedlu aziphinde zenzeke engxenyeni ezithile zaKwaZulu-Natal. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo, eNanda eThekwini.